We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngabola isingenzansi ngenxa yokuthi ngalala nomuntu owayethwele. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Ubhuti lo sahlangana naye eShoprite. Ngase ngikuthengile lokhu engangizokuthenga. Ngase ngiya la kubekwa khona ama-microwave ngiyozibukela nje. Waqhamuka lo bhuti wema eceleni kwami. Wayesulile yena impela enuka kamnandi. Ngase ngiyasuka ngaya kuthili ngiyokhokha wangilandela. Ngashaya ngathi angimboni kodwa khona nami ngangifuna angikhulumise ngoba ngangithathekile. Washaya ke izinto zami usisi. Ngathi sengifuna ukukhokha wathi lo bhuti nkosazane khululeka ngizokhokha. Ngamangala ke wakhipha ikhadi lakhe wakhokhela okwami nokwakhe. Ngabonga ke wase ethi asiphumisane uyafisa ukungazi. Saphuma ke sobabili wazazisa wase encoma ubuhle bami. Ngamamatheka ke nami. Wacela inamba ngamnika wangibuza ukuthi ngihlala kuphi ngasho. Wathi asambe siye emotweni yakhe azonginika imali yokugibela. Ngavuma ke uma sifika emotweni yakhe unyanyavu lwemoto. Wavele wathatha u400 lapho ukuya ekhaya kuyi20 rand. Wanginika ke wathi angihambe kahle uzongifonela emva kwa3 hours. Ngabonga ke ngahamba. Nangempela vele wafona ngalesikhathi owayesishilo. Wabuza ukuthi ngihambe kahle na. Wase ethi engajabula ukungibona kusasa emini. Angizangeke ngicabange kabili ngavele ngavuma. Ngathi akunankinga ngikhona. Wayesethi angimthumele ilocation yasekhaya khona engeke eduke. Angizangeke ngipholise maseko sathi nje siqeda ukukhuluma ngangena kuWhatsApp ngamthumela. Ngisho ngenhliziyo ukuthi ngizomqoma ke lo. Ngakusasa ekuseni ngavuswa ikholi yakhe engibuza ukuthi ngilale kanjani. Wase ebuza ke ukuthi engiphatheleni. Ngathi ngicela angiphathele uchocolate. Phela nami ngangingafuni ukubala izinto eziningi engaze ebaleke. Wathi kulungileke nkosazane ngizokubona ngabo12 emini. Wathi esezosuka la ebekade ekhona wangitshela ke ukuthi useyasuka uzofika emva kwesikhathi esingakanani. Ngazilungisa ke nami ngaziphophotha ngafaka izimpahla zami eziwulast number. Engithi mase ngifake zona ngizibone nami ukuthi ngiyintombi yakwabo. Wafona ke esezofika ngasekhaya ngezwe kuluma amakhwapha. Ngase ngimtshela ke ukuthi engemi ekhaya ngqo ethi ukundlula kancane. Ngaphuma ke ngaya kuye ngangena ke emotweni wamamatheka kancane. Wangibingelela wase enginika uplastic onama chocolate namazimba ne100% juice. Ngabonga ke wayesethi ungithandile kakhulu ucela ngimthande nami akanaye umuntu empilweni yakhe. Ngathi mina unamanga insizwa efana nawe angeke ihlale ingabi namuntu. Sathi nje ukuxoxa kancane engikhohlisa ke ngamanga wakhe. Wase ebuza ke ukuthi manje mina ngithini ngesicelo sakhe. Ngathi akunankinga ngiyavuma asithandane. Wabonga ke wayesethi asambe siye etown siyocosha engikudingayo. Ngashaywa amahloni phezukwalokho angenzele kona izolo. Ngavumela phansi sashosholoza ke saya etown.
Safike saqala ekudleni sase siya e-Edgars. Wathi angithathe noma yini engiyifunayo. Ngatapa-ke nami izimpahla ezimbalwa. Ngathi sengiqedile. Wathi sekuphelele kanjalo nje. Khululeka nkosazana, thatha nje noma yini. Ngashaywa amahloni phela mina ngangibona ngathi sekuningi. Ngaqhubeka-ke ngathatha ngaqeda. Masifika ethilini zathi izinto 7,000. Wangaba nankinga wakhokha. Saphuma-ke wathi asindlule endlini yakhe ngizobona vele ukuthi akunamuntu wesifazane. Ngavuma nami phela ngase ngisemathandweni anzima kabi. Ngangiqala ukuthola indoda engikhithizela kanjena. Safika-ke endlini kwakukuhle nje ngendlela exakile. Kodwa ngafike ngamangazwa izithombe zezingane ezazigcwele ebondeni. Ngambuza ukuthi ezobani lezi ngane, wathi ezabafowabo. Yena akakabi nayo ingane, ubelinde ukuthola umuntu ofana nami. Cha nami-ke ngizibone ngimkhulu ukuthandwa indoda eyisigwili ngalendlela. Ngase ngincoma-ke ubuhle bendlu. Wathi akulutho lokhu, asahambe ngikubonise indlu yonke. Sahamba-ke wangikhipha wangifaka. Sithe mase kumele singene kwelinye ikamelo. Wathi asingangeni kulo, akukho lutho vele li-empty. Safika-ke kwelakhe, kwakungathi isezulwini elincane. Wathi angihlale kancane uyeza. Waphuma, ngezwa ukuthi lo muntu uvula lo mnyango wale kamelo athe asingangeni kulo. Kodwa nganganaki kakhulu, lapho vele ingqondo seyangitshela ukuthi la sesizokwenza umtamato. Ngizitshele-ke ukuthi moso lo muntu usengibonisile ukuthi uyangithanda. Kuyafana futhi vele angilona itshitshi. Kuthe kusenjalo, abuye esephethe ujuice ne-fruit salad namazimba. Angibuze ukuthi ngikahle, ngithi yebo. Athi asirelaxe kahle embhedeni sibuke i-TV. Nangempela-ke sihlale sixoxe sihleke nje, ne-TV idlala imovie engiyithandayo, kumnandi nje. Kuthe ngelikade yavuka imizwa yema ngezinyawo. Saqala saqabulana nje impela lagijima igazi. La sekumele siqale khona umtamato. Asukume kwamuntu othukayo athi uyeza manje. Ngivela ngicasuke ngithi okay. Phela ngase ngishisa sengimfuna la. Aphume-ke aphinde futhi aye kule kamelo athe alina lutho. Phela iminyango yalamakamelo isondelene kakhulu. Uyakwazi ukuzwa umuntu ovula ngale. Kuthe ngisamlindile kanjalo ngizwe ngathi uyakhuluma ngale. Ngisukume ngisondele emnyango, ngimuzwe ethi, ngiyaxolisa, lindani kancane ngiyacela. Ngithuke ngife, ngimuzwe ukuthi useyeza ngibuyele embhedeni ngihlale. Angeneke athi uyangiqabula ngingasavumi, ngithi ngicela ungihambise manje. Athi uyaxolisa uma esengonile. Ngimbuze-ke ukuthi ubukhuluma nobani ngesikhathi uthi uyaxolisa. Athi bengikhuluma nefone, ubaba omncane khona into ayifunayo manje useyathetha. Kuthi dwe uvalo. Ngimkholwe-ke ngoba vele ubephume nayo ifoni yakhe. Ebese ebuza-ke ukuthi bazothetha yini kini uma ungabuyanga namuhla. Ngithi angazi. Avele angiqabule-ke ngizwe ngiphelelwa amandla ngidakeka. Kodwa ngangibona nje konke elokhu engiqabula. Ngizwe ukuthi ngathi asisekho babili la embhedeni.
ngizwe into engikhotha kamnandi ngenzansi. Angikhoni nokumbuza ukuthi yini leyo, ngidakekile akukhulumeki manje. Ngaze ngafika kuvuthondaba. Suka lapho-ke angikhumbuli kwenzakalani. Ngaphaphama umzimba utubekile izikhathi kwakuwo-2 kanje. Mangithi ngiyabheka akekho eceleni kwami. Ngavuka sakuthuka mangibheka nangu ulele phansi esikhumbeni. Ngimmemezeke ngithi baby walala phansi. Aphendule njengomuntu ongalele sidalo athi ufuna ukurelaxa uyeza manje. Ngithi okay-ke ngiphinde futhi ngizumeke ngilale ngaze ngaphaphama ekuseni. Wayeselele embedeni-ke lapho. Uma ngivuka ngaya ngasese ngezwa ukuthi ngiyalunywa ngaphambili. Nganganaki-ke ngachama ngaphindela embedeni. Naye vele usevukile. Ngizwe ukuthi lokuluma kuyaqinisa manje. Ngapha ngiyesaba ukuzenwaya phambi kwakhe ngizenwaya ngokutshontsha. Ngavele ngabona ukuthi kwakugeza kuzongibambelela ngiyahamba. Ngapha sengicabanga namaqhinga okungena ekhaya. Naye-ke avele azenze umuntu oshaywa isikhathi kunemithingi ekumele aphuthume kuyo. Ethi angeke esakhona ukungihambisa ekhaya, uzongibeka halfway ebese engibizela i-Uber. Siphume-ke ekamelweni uma siqhamukela e-dining room, sithole kugcwele imali etafuleni o-R200 bodwa. Angamangali, avele athi hawu, lo muntu wayibeka budlabha kanjena le mali. Ngithi muphi umuntu manje anganginaki. Athathe izitaki ezimbili anginike zona athi ngiyobona ngithengani. Ngivele ngikhohlwe nawukuthi ngiyalunywa sengibona imali. Sihambe-ke sifike sime kwelinye igarage. Athi naye sekuseduze nala eyakhona ku-meeting angibizele i-Uber. Sivalelisane-ke kodwa ngiyambona ukuthi akasenguye lo bhuti owayizolo obenesineke ebonisa uthando. Ngingene-ke ku-Uber lapho ukulunywa kuyakhuphuka. Nginesiqiniseko ukuthi nalo bhuti we-Uber wabona ukuthi ngathi nginenkinga. Ngafika-ke ekhaya ngathola bengekho abadala ngafica kunosisi wami omncane. Ngaqonda ekamelweni lami ngaphosa isikhwama le ngakhumula ngathi ngiyabheka ngathola inanazi igcwele izilwane eziningi ezincane zinamathele. Ngakhala ngaphuthumela eshaweni ngageza ngazihudla lezinto kodwa zingasuki. Lapho ngiyakhala sengiphuma negazi la ngizihudla khona. Ngaphuma kushawa ngaya ekamelweni ngathatha ifoni ngathi ngiyamfonela lo bhuti wangabambi. Wasenda i-text ethi ucela ngingamfoneli uzofona yena. Ngathi ngiyabheka emva kwesikhashana ngathola esengiblokhe yonke indawo. Ngavele ngadideka kakhulu-ke nangapha angazi ngizothini kubazali. Kuthe kusenjalo ngaqala ngezwa iphunga elibi eliphuma kunanazi. Wabuya umama ngamuzwa ethethisa izingane ebezidlala zashiya udoti. Abuze kusisi omncane ukuthi uphi usisi wakho akakabuyi. Aphendule athi ubuyile usekamelweni lakhe. Angene endlini umama engimemeza lapho ngiyavevezela ngizama ukuziqinisa. Ngisabeleke ngiye kuye. Angithethise abuze ukuthi ngilalephi izolo. Ngithi ngilale kumngani wami uSibanibani. Vele benginokuya khona. Athi pho awushongo ngani. Ngixolise-ke ebese ethi
Yini manje le enukayo landlini? Lapho ngimile nje akumile mina ngiyafa ukulunywa. Asuke-ke uma aye ekamelweni lakhe, ngibuyele kwelami ngiqhubeke nokuzinwaya. Kuthi ngelikade kuqale kuqathake inunu ezincane ezimnyama ziphuma embobeni yenanasi. Ngavele ngasho ngesililo, angizwe-ke uma eze egijima ekamelweni lami. Ethi uyavula ngisukume ngime ngeinyawo, angifuni abone ukuthi kwenzakalani. Abuze-ke ukuthi ngikhalelani ngihluleke ukuzibamba ngisho ngesililo. Athi hayibo yini kwenzakalani? Yini nje futhi lenukayo la kamelweni lakho? Ngiyakhala mina angiphenduli. Apequle umbhede ubheke phezulu, athulule zonke impahla kwi-wardrobe yami, akatholi lutho. Athethe kakhulu, athi yini wena kwenzakalani? Khuluma mani. Ngithi ma, lephunga liphuma kimi. Athi kwenze njani? Ngihlale phezu kombhede ngimuvezele inanasi. Agxume uma ahlalele athwale izandla ekhanda. Waphuma egijima wamemeza umama wakamakhelwane ongumngani wakhe. Nalo mama vele aphume egijima ezwa indlela uma amemeza ngayo. Angene sekangena naye-ke uma ekamelweni lami. Afike naye abone athuke aphele lapho uma useyakhala. Umakhelwane athi le idinga usibanibani, esho inyanga eyiwubhuti wakhe lo mama. Athathe ifoni kama amfonele amtshele. Athi nje ningabe nisalala naye lowo muntu, wozani lakhaya njengamanje, esho kwakhe. Umakhelwane-ke aphuthume ayotshela umfana wakhe ukuthi asihambise ngemoto. Sahamba-ke la emotweni angikhoni ngisho nokuhlala ngiyazithwaphuza. Nephunga selingenhla kuvulwe wonke amawindo, nalezilwane ziyaphuma. Sithe sefika nje lo baba wathi asime esangweni singangeni. Waqonda endumbeni yakhe waphuma nebhakede elinomuthi. Wathi abadede abomama nalo bhuti wangibhonya ngalo muthi. Ngezwa ngiphelelwa amandla. Wathi abangangibambi abangiyeke. Wathi la sekuzosebenza idlozi noNkulunkulu ngoba lo muntu uzofa, kodwa sizozama. Kusenjalo wangigcobisa ngamafutha, waqeda wathi abangibambe bangifake endumbeni. Sangena-ke endumbeni, wafonela enye inyanga akazana nayo. Ngezwa ethi ndoda kubi, akugide umkhovu straight-ke manje. Kusenjalo ashunqise izinto zakhe, athi sisalinde lo muntu ozayo. Aqede athi, anginitshele nje lokhu bomama, le ngane ilale nomuntu o-wrong kakhulu, othwele ngento enzima kabi. Yingakho enje, sebangitshelile-ke abangiphethe, kusho lo baba. Umama abuze-ke kimi athi ukhona yini umuntu olale naye, ngivume ngibe ngikhala. Kusenjalo ngizwe imoto ihamba ebaleni kufika lo baba omunye ofonelwe. Lo baba avele asukume aye emnyango, athi kulomunye phuthuma Mageba phuthuma. Lapho angisakhoni nokuzinwaya ngiphelelwa amandla, nomama kuthiwe angangithinti inanasi. Angene-ke lo baba athi omama abaphume kusale lo bhuti azobasiza ukungibamba. Akhiphe into eyisigubhu lo baba uMageba. Akhulume kuso sakuthethisa abantu kuso, kodwa ebabiza ngamadoda angabonakali. Aqede ashunqise izinto zakhe kuvale ifu lithi ngqi indlu yonke.
Lo bhuti Shem esehamba naye useyakhwehlela intuthu ivale indlu yonke. Lapho lo baba akamile ukuthethisa lamadoda akhe esingawaboni. Kuthe kusenjalo, ngavela ngaba namanye amandla ngasukuma ngalwa ngifuna ukuphuma ngomnyango. Bangibamba ngibalwisa ngikhala ngimemeza. Ngapha bazama ukungihogelisa enye into. Kuthe ngelikade ngezwa ngiphelelwa amandla sengiwulahla umzimba. Emva kwalapho wangigcaba umzimba wonke lo baba uMageba. Wathatha igazi lami elincane wase engigcobisa ngenye into eshoshozelayo kulezi ngcabo. Kuthe kusenjalo ngamuzwa esekhuluma ulimi engangingaluzwa ekhuluma nalezi zinto zakhe. Uthe esuka lapho wahlanganisa legazi lami elincane nemithi waqede walinika lo bhuti. Wathi abahambe noma beyoliphosa emfuleni. Ebese-ke beya ekhaya bangishiye mina. Wanqaba-ke uma ukungishiya wathi ucela lo bhuti abahambise emfuleni ebese ebabuyisa futhi. Wavuma-ke lo baba wangaba nankinga. Nalo Mageba-ke wahamba wathi usuyongifonela-ke ekuseni ndoda yamadoda esho kulo baba. Bahamba-ke omama baya emfuleni. Wababuyisa-ke lo bhuti wahamba. Salala-ke oma balala endlini mina ngalala endumbeni. Ngavuka ekuseni kwangathi angikaze ngalunywa. Mangithi ngibheka inanazi isele nezibazi zokunwaya nezingcabo zigcwele umzimba wonke. Wangena-ke lo baba wangibuza ukuthi nginjani, ngathi ngingcono kakhulu. Wathatha omunye umuthi wangiphuzisa wona. Ngezwa ngibuyelwa yithemba. Ngabonga kulo baba wathi cha mntanami akubongwa. Beza-ke oma bangibuza nabo ukuthi unjani sisi. Ngasho ngathi ngiright kakhulu ngakhala, ngikhaliswa injabulo noma wakhala. Lo baba-ke wafonela uMageba wathi hayi uvukile lo muntu wajabula-ke naye. Wase ekhuluma noma wathi usuyobona nawe ukuthi uletha inkomo engakanani kusho lo baba echaza udaba lwemali. Wafika-ke lo bhuti ezosilanda. Endleleni ngamtshela uma ukuthi lo muntu ungiphe imali. Uma wafonela lo baba embuza ukuthi le mali engiyithathe kulo muntu siyenze njani. Wathi lo baba ukube nazile ngabe nize nayo ngizoyisebenza. Kuzomela ningayithinti nize niyilethe la kimi ngiyisebenzi. Kwaphela iviki umama wahambisa inkomo ehambayo no-8,000 kulo baba. Kanye nale mali engiyithathe kulo muntu. Wathi nje akayithathe yonke akayidingi. Le mali-ke beyiwu-20,000. Uma sengizikhuphula nami, lo muntu kusho kukhona into angifakela yona kulo juice akabuya nawo ekamelweni ukuthi ngidronkeke. Ngoba asizange sibuphuze utshwala ngaloluya suku. Ngenkathi esukuma sakuthuka eyoxolisa ngale kule kamelo. Kusho lezi zinto zakhe noma lento yakhe yase ingasakwazi ukulinda. Lento yakhe-ke kusho yazitika ngami ubusuku bonke. Yingakho ngaphaphama engekho eduze kwami elele phansi esikhumbeni. Kushuthi wayededela yona ukuthi angayiphazamisi. Okunye-ke futhi ngoba wayeseqamba amanga ethi naye kumele aphuthume emithingini. Wayesangixosha vele ngoba kade eseyitholile into ayidingayo. Ukhona umuntu ongaya emithingini engagezanga. Okunye-ke futhi ukuthi ayongishiya egaraji. Wayefuna ukulahla umkhondo wendlela yokuza kwakhe.
ngoba angikhumbuli Nkosi yami ukuthi indlela eya kwakhe ibhekephi. Angazi ukuthi uma nomama nobhuti bakamakhelwane ngiyobabonga ngani empilweni yami. Bayisindisa impilo yami labantu. Ngoba ukube kwakungasiyibo ngabe angilutholanga usizo. Ngiyohlezi ngimbonga uNkulunkulu namadlozi akithi ngokungisindisa. Bantu bakithi qaphelani, bayaganga abantu la ngaphandle. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho. It's for free.